Hayi inkinga ziyaqhubeka laphana kwaMagwaza. Hayi ziyaqhubeka inkinga shem ngoba u-Ayanda babuye bedakiwe phela lapha bedakwa utshwala. Behamba nolungelo. Nangu uNokwanda inkosi yami tshela uMbongeni umuntu wakhe ukuthi akazama ukukhuluma phela noNtungwelihle ngokubuya kukaSanele ngoba phela manje izinto sesibawe sikakhulu. Uyasho noMbongeni ukuthi cha into angaze akwazi ukwenza ngoba phela ukuhamba kwakhe uSanele kwenza izinto zaba worse. Nakho-ke kufika amaphoyisa-ke shuthi-ke u-Ayanda bariphothile uriphothi uNtungwelihle ukuthi yena bamphilisa okwesiboshwa lapha endlini. Afika amaphoyisa lapha abuza imibuzo yenkosi yami bazophenya laphana ukuthi kwenzakalani laphana kaMagwaza kahle ngoba phela bona bazwile ukuthi kukhona umuntu ongaphili kahle lapho ophiliswa kabuhlungu lapha. Nangu u-Ayanda kuyavela uyabatshela amaphoyisa ukuthi cha yena akafuni ukutreatwa unfairly. Ufuna ukuthi atreatwe ngendlela ngoba phela uwashisa amawindi, bamgezisa indlu, bamwashise izinto, bamklinisa indlu, bamenzisela nalokho okufana nesigqila. Njengoba nje uSanele engekho nakhona isibhongo phela sikhishela kuye manje ufuna bamthathe uNtungwelihle bahambe naye. Lungelo-ke akezwa ngempela nangu usefuna ukweqa lapha ekhaya. Uyaganga ufuna ukuyobona u-Ayanda. Yena lo mngani wakhe lo amgcine endlini wadakwa waze wahlanza khona lapha endlini. Kuthe nje esaphuma nje hawu nangu nje uMambhele uyambamba lapha ushukela uyambuza ukuthi uyaphi. Uyamtshela ukuthi cha uya laphana kaMagwaza ufuna ukubona u-Ayanda. Uyamtshela uMambhele ukuthi wena uhlangene indaba zikaMagwaza. Awuhlangene shiya lambeni phansi ushiya u-Ayanda phansi ngoba ukubo u-Ayanda. Kwaze wangenelela nango-ke uMgabadeli-ke naye usho into eyodwa uthi cha wasibonaphi thina sinabangani babafazi. Wambonaphi umama wakho wena enomngane umuntu wesilisa. Umchazile uMgabadeli esembuza lokho. Nango abafethu laphana-ke uSanele benoNtanzi bame ndawonye. Imayelana ne-protection fee-ke le. Imayelana ne-protection fee. Cha amaphaphu anyukile-ke la akhuphuke ngempela ngoba phela amadoda athe ukukhuluma kodwa uyayibona ingxoxo yabo ukuthi cha ike yakhuphuka yabona yakhuphuka kwawukuthi-ke uSanele uyamtshela ukuthi cha akayifuni into ezomhlanganisa ne-protection fee ngoba phela uNtanzi ukhuluma uNtanzi usebenzisa inhlupheko yabantu ukuze yena azuze yena yona indlela yakhe yokuzuza leyo. Uyamtshela uNtanzi ukuthi ngoba wena nje ususondele nabadladla kanjena azizwani nabakadladla futhi akayithandi into yakhe ukuthi usondele nabantu bakadladla. Uthi cha uSanele yena abantu bakadladla bafana nomndeni kubo. Fana nomndeni. Uyasho uNtanzi ukuthi cha phela yena umlethile lapha emzini wakhe uma ngathi uyamxoshela lana uzohlupheka. Uyasho uSanele ukuthi akalona ivaka njengoba bwakhe yena uzolithola icebo uyindoda uzophila yena. Ngalena bafethu-ke hayi cha uyabona ombali na uMambhele bajabulile phela ngosizo lukaSanele ngoba phela uSanele ubebasize badayisisa lapha emgwaqeni bathola amakhasimende lathi ukunyakaza ibhizinisi kancane ngoba phela uyabona nje bahlezi usemgwaqeni khona okwenzakalayo akusafani khona uyabo. Kodwa-ke manje uyasho umbali ukuthi akazambone uSanele eshintshe kanje. Akazambone emphathi ibhamu ngoba kamjayelanga phela ngithi balaba bebethandana Nkosi yami uSanele noMbali kwakuthi-ke baxabana bahlukana uyabona. Kodwa-ke uyasho umbali ukuthi cha akazambone uSanele emphathi ibhamu ushintshe kakhulu uSanele. Ngalena-ke hayi cha uSanele uyasho ukuthi ngeke yena akhothamele enye indoda. Ngeke ezemkhothamela uNtanzi nobaba kaZama ngeke azayenza into leyo. Kodwa uZama uyangihlekisa bakwethu uma ubanele nje sathi uyakadladla uvele nje akhale lapha uZama akhala athi yena ingane yamhlukumeza lapha eswini kubhlungu isiso ngoba yingenxa yengane. Yazi lo muntu ona Nkosi yami ave ehlakaniphile Nkosi yami uZama. Ngoba nibona nje bafethu lapha uyakhala lapha ukhalela ukuthi ingane yakhahlala lapha eswini. USanele ubuye ngejubane segijima ezibuza ukuthi kanti kwenzakalani ngempela ngoZama. Ngoba phela ngesikhathi nje ethi nje akadladla nje naku uZama useqalile uyagula. Ngaze ngamzwela bakithi uNtungwelihle kodwa ke uNtungwelihle phela unekhanda eliqinile uNtungwelihle unekhanda eliqinile. Uyakhuluma nomfowabo lapha uMbongeni uyasho ukuthi uhlazekile yena ngo-Ayanda. Lokho nje kwenzakala lapha endlini kaMagwaza akakuthandi yena lokho kwenzeka uSanele ngoba ingane zakhe zamhlaza. Kade kuSanele sekuAyanda manje. Akayithandi neze lento le eyenzakalayo lapha endlini ngoba futhi naye emphakathini abantu bazombuka
njengomama oyisehluleki, ngoba u-Ayanda phela uyazicontrola phela manje, uzenza umuntu omdala, uyaphendula futhi kubantu abadala akasahloniphi. Ngaze ngamzwela Nkosi yami mama wabantu. Ngalena-ke bafethu uSanele-ke, hhayi yona leyo nto leyo ukuthi agade umuntu wakhe lo osezozala omithe ingane yakhe, ngoba phela uzama kahle kahle bekugcina uBanele ukuthi angayindawo ngoba besehamba. Ngalena hayi cha uphila step shem ngaleyo Ayanda unqonqozela ulungelo lo okhuziwe ukuthi angeqi uyeqile yena. Uselapha kaMagwaza ulungelo. Uselapha kaMagwaza ulungelo. Mayefika kanti hayi uzomdungula vele uzomcheck ngoba phela ubefuna ukumcheck malana nalo daba lolu lokuthi Ayanda ufike edle izinkambi zika Faro. So bakhuluma lana bafethu uyasho Ayanda ukuthi cha yena nje ubehlazekile emndenini, uhlazeke nje impela. Kodwa ke bavumelana ngokuthi basazoya kumaphathi amaningi ngoba phela uAyanda uzizwa ewumuntu okathi ube ne-vibe lapha kuleya party leyana. Bethi basakhuluma-ke nangu anti ka-Ayanda uNowanda uyabathola lapha bayakhuluma. Uyangixawa Ayanda ngoba phela uthi yena embukeni ngiyaxolisa ngishawa umkhuhlane nongixolela kodwa-ke umsebenzi uyaqhubeka. Uyasho Ayanda lapha ukuthi hawu yena ufuna ukutshengisa ulungelo something lapha kwi-laptop yakhe ngoba ulungelo wayefunda i-medicine. Uyazazi izibalo. Kodwa lo muntu mase ukubheka ngathi ufuna ukulala nje nolungelo. Hayi angidlule lapho-ke mbukeli. uMbali-ke uyayikhathaza ngoSanele. USanele angithi phela ubebadayisisele basiza. Sekuyena umuntu ongasafiki lapha uBanele. Akafikile laphana and uMbali ubhizi ubona nomgwaqo. Ukhathazekile ukuthi hawu uphi ngempela uBanele. Mhlawumbe umatasa mhlawumbe wenza izinto zakhe kanti uBanele ugadana nomama wengane yakhe lapha. Hayi bahlangene laba abangezwe abancane uAyanda noLungelo. Uhlangene uAyanda inkosi yami uyamkhulumisa uLungelo, umnikeza nje nenhliziyo yakhe. uLungelo uyamupha indlebe uAyanda ngokuzwa ukuthi uAyanda akasaphathwa ngalendlela abephathwa ngayo, usephathiswa kwesigqila ngenxa yokuthi uSanele akasekho lapha ekhaya. Kodwa ubade ekhona uBanele ngaba yenzeki yonke into le. Manje uzizwa ngathi uNtungelihle uthanda uBanele kakhulu, kanti uLungelo Nkosi yami naye ushilo ukuthi nakubo kanjalo ngoba bathanda uLetho Kuhle kakhulu, especially uMgabadela ukhonze uLetho Kuhle kakhulu futhi uyaziqhenya ngayo kakhulu ukudlula uLungelo. Manje Nkosi yami bacishe baqabulana abantu ngoba phela ayethi izimo abayixoxayo badlula kuzo bobabili ziyefana Nkosi yami izimo zabo yabo. Kodwa-ke bacishe baqabulana ngoba phela uLungelo Nkosi yami ukhulile ngalendlela ukuthi ubade kufika umama wakhe lapha nabesaqabulana emzini kaNtungelihle lapha egumbini lika-Ayanda. Bekuzokwenzakalani ngempela? Bekuzokwenzakalani nje? Hayi-ke uMbali uyafika laphana kwaNtanzi uhlangabezana noFaith uzocela uBanele ngoba phela uBanele akazanga laphana kuma-stands lapha labadayisa khona ezobalekelela phela. Ubekhathazekile-ke kwasho ukuthi uBanele uphathelwe ukudla ukuthi adle Nkosi yami ngoba phela akafikanga. Kodwa phela lokhu mbukeli mangithatha ukubheka mina uMbali ngathi useyamfuna futhi uBanele. Mina indlela engibona ngayo ngoba phela ngithi ufikile laphana uzama wazodeclare impi noMbali ukuthi akahlukane noSanele ngoba ingane eyakhe futhi bazoyigada bobabili, akafune umuntu ozophazamisa between i-relationship yabo. Njengoba nibonayo laphana bafethu bahleli phansi-ke uMbali noSanele bayakhuluma, kumnandi ngempela. Kodwa-ke laphana akaneme kahle-ke uzama ngoba phela akajabulile ukubona umuntu wakhe ekhuluma nomuntu wakhe wakudala. Hayi impi bafethu, impi isukile manje. Hayi ngiyabonga mbukeli ukuthi uleseke i-channel, siyabonga ukuthi ulike, ucommente, ushare. Ungakhohlwa ukwenza lokho mbukeli, ungakhohlwa nje ukulike, ungakhohlwa ukucomenta, ungakhohlwa ukusubscribe. Ngiyanithanda kakhulu iReal Culture TV, iyanithanda babukeli, nibe nempela sonto enhle.